Asibingelele bonke abangcwele emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Bonke abasibukayo bekude, abanye beseduzane. Siyababingelela ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sicela nje ukuthi singene. Mina ngeke ngisamosha isikhathi songena nje sonke kafushane. Bese ke siyaqhubeka nenkonzo yasekhaya egameni lika Jesu. Amen. Umulazi nawe ungasijoyina nje. Umulazi nawe ungasijoyina, ungatheka abangani bakho. Mention your friends. Mention abangani bakho and share it to all pages. Amen. In the name of Jesus Christ uNkulunkulu. I bet uzobusisa namhlanje. Amen. Nginika amehlo ngikhangele phezulu Enkosini ngibone khona abagcwele Bevuya Enkosini. Ngifuna ukuthi nawe usahlezi lapha ekhaya Nkosi yami ke sihube sonke njengabazalwane ke sihube sonke emakhaya Nkosi yami. Noma ngabe uhlezi e-dining room ke sihube. Noma uhlezi kwi-bedroom ke sihube egameni lika Jesu waseNazaretha. Ke sihlabelele nje kafushane. Jesus. Nginika amehlo ngikhangele ukuthi uma sifa imizimba yethu izoguqulwa asiyukufika naphakathi Jesus sothi masifike ekhaya sivuye Enkosini noma lifa lalidokodo lalomzimba walomhlaba kodwa sinesakhiwo asikunaphakade. Ngifuna nje Nkosi yami labantu abasho nami namhlanje, labantu abavumelana nami namhlanje ngesihume nansi assurance egameni lika Jesu. Nginika Bevuya
Shali Jesu izandla zakho kakhulu. Hallelujah. Jesu. Thank you, Jesus.